esebethi nje sesibala ama-minute. Haleluya. Azizalwane ngiyahluleka nje ukukhuluma intshumayelo sengiyitholela. Akhulumela abantwana bakaNkulunkulu. Nginibingelele bazalwane, ngizocela ukungibhanqa nonke ngenxa yokuthi isikhathi silimitiwe engisimile la. Ngegama elihle lika Jesu Kristu waseNazaretha. Engizobakhetha nje bawu-3. Ngibingelela ubaba umfundisi, ngibingelela umama umfundisi. Igama lika Jesu bese ngibingelela umoya ongcwele ngaphakathi kwethu. Ithi ngiqhubeke lento. Ngibe ngibingelele nabasivakashele bazalwane, baze bayitokoze. Sizofunda izwi elitholakala kuLuka 23 verse 46. Okuyizwi bazalwane kafushane nje. Okuyizwi esingaliqali la. Angithi le testament iTestament elisha. Siyalithola nokuTestament elidala. Haleluya. Mawuzofunda amaHubo nje verse 31. Chapter 31 verse 5. Uzolithola lapha uDavid elisho lelizwi. Okuyizwi engithi mangilibuka mina. Haleluya. Mina bazalwane. Izwi engilibuka ukulisho kwakhe uDavide like izwi athishwa lona from ebuncaneni bakhe, nezwi elingumkhuba kumntwana kaNkuluNkulu, ngoba kunezinto ongeke uzuyibalekele mawungumntwana kaNkuluNkulu. Kunezinto ongeke uzuyibalekele ezikaNkuluNkulu, ngakubalekela okunye kodwa okukaNkuluNkulu kukhona owazi kahle kamhlophe uthi ngeke ukwazi ukukubalekela. Haleluya. Mangithi liwumkhuba lelizwi mangilibuka uDavide lizwakala liwumkhuleko owayeukhuleka kuwumkhuleko okhulekwa usuku nosuku emveni kokushikashikeka, o mhlawumbe uyasebenza emsebenzini, ubhekana nama-supervisor, ubhekana nabaqashi bakho, bese uzodibana nobunzima bomsebenzi owusebenzayo. Then lokho kuzwakala egazini noma emzimbeni wakho ukuthwesa ubunzima. Yingakho kwavela leli gama lokuthi ngikhathele mangibuye emsebenzini, okushikashikeka emsebenzini. So now uDavide lapha kulelazwi simuzwa ethi uNkulunkulu ngiyawubeka umoya wami ezandleni zami, angizu ezandleni zakho. Angizukwanda ke kakhulu lapha kuDavide ngoba sila bengenzela nje ukuthi udlule nawe ukwazi ukuyolibheka wena obungazi ukuthi liyatholakala kumaHubo. Sila kuLuka 23 verse 46 la lifundeka khona kanje izwi lithi uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Ilokho nje bazalwane. And uma ngaba uzwa kunento engiyifundile kulamazwi ebefundwa la, and nginothise into eyodwa kuze kuzofika kulelizwi. Kunento engitshela ukuthi izwi nezwi from kuverse 1 kuzofika kuverse 7. uJesu wayefakelela isitembu kumuntu ukuthi ezimina nginishiya njengamanje, okuphi okumele nikubambe, okuphi okumele nikuphile, eziphi izinto ezizonisiza endleleni. Because ngiyezwa la uma esho omunye umzalwane uthi lelizwi alishumayelayo lisho ukuthi indlela owayehamba yeseyadlula sokuyisikhumbuzo. Kusho ukuthi lamazwi asinikeza indlela okumele sisale siyiphila ezimeni esibhekana nazo. Uthi usisibabalwa inkinga esibhekana nazo njengamanje, masingabuka inkinga ahlangabezene nayo uJesu ngeke sikwazi ukuyikompete. So ngiphinde ngize kusisinomusa uthi thethelela, and uma ubuka ukuthethelela kuthina kufanele ngaba into elula, ngoba mawumajina ubunzima uJesu abuthwala bese ubheka wena ozodlula kubona awukwazi ukubulinganisa. Haleluya. So
uma uJesu akwazi ukuthi ithethelela ekuloba bunzima wena ongazange uzufike kubona wena ubese uhlulwa ukuthethelela kulesimo angikho ke lapho ngila ekuthenini lelizwi lithini mangaba ngithi mina lishiya something kumina nakuwena lelizwi uma lithi baba ngiyawubeka umoya wami esandleni sakho likutshela ukuthi impilo endaweni noma emhlabeni esibekwe kuona ayizufana izoba namaginqiginqi kunezinye zezinto noma ezinye zeinkinga ozohlangabezana nazo zikuphoqe ukuthi yiba neindlela zokuyisolve haleluya libonga igama lenkosi engathi isikhathi sami sincane kunezinto ezizokuhlohla noma ezizokukhomba endleleni noma ezizokwenza ukuthi uze ugcine umngabaza uNkulunkulu ube neindawo la ubona khona ukuthi ungathi abanye batholakala ezangomeni bekhonza uNkulunkulu. Ngiyaxolisa mfundisi. Ngiyaxolisa abazalwane ukufaka igama lezangoma. But engifuna ukusho la kukodwa ukuthi isimo nesimo suke sikutshela something. Hallelujah. Kunjenga nalento yokuthi thina abantwana bakaNkuluNkulu esisindisiwe noma esithi sisindisiwe ngoba mhlawumbe sisindiswanga zonke. Kunabantu abagcina sebepreacha insindiso ngendlela errongo. Hallelujah. Abanye bazi ukuthi insindiso abantu bosindiso bakhonza lokhu abakufuni lokhu nalokhu abanye baze badumise ukuthi thina bantwana bensindiso sibiza abantu abadala noma abazali bethu ngamadimoni no. Hallelujah. Akunjalo wathi omunye umfundisi asizukhohliswa umoya wobumnyama besenza izinto ezingcolile empilweni zethu bese ezoyisitha ngomzali. I can't be ukuthi umzali wami abeyidemoni. Hallelujah. So uma lelizwi lishiya isitembu kuwena lishiya isitembu kumina okwami nawe ukuthi ubambelele esitembini ukuthi usuku nosuku kusukela namhlanje uma ulala baba ngiyawubeka umoya wami esandleni sakho. Lokho ugwema ini? Ugwema isimo noma ugwema ubutha noma umoya omnyama ongasukuhlasela ebusuku usulele ukuvezele abanye abantu bazalwane iqiniso ukuthi siyadla sihlafuna ebusuku silele ungazi ukuthi usudlala usunikwe nobani. Hallelujah. Abanye bethu baze baconfess bathi ngiphuphe ngihlafuna then ekseni ngiyavuka ngiyawuza umzimba wami awusekho right kunento engilumayo esiswini. Qiniso lithi khona lo ofikile wakulethela ngetray. Mhlawumbe ubusujajuliswa ukuthi lethelwa ngetray. Mhlawumbe empilweni yakho awukazi unikeze uguqele. Ngoba isitha into esizoyenza kuwena ukuthi uhehe sizokwenza lento oyilangazelela enhlizweni yakho engakaze yenzeke sikunikeze lemfudumalo yesandla ongakaze uyithole kuze ukwazi ukwamukela kalula. Baba ngiyawubeka umoya wami esandleni zakho. Lokho kukunikeza ini? Kukunikeza ukuthi noma uvuka ekseni uvuke ungasho ukuthi umsombuluko iBlue Monday. Kukunikeza lokho ukuthi noma uvuka ekseni uvuke uzizwa ufresh uvuke ukulungele ukuya emsebenzini ngani ngoba umoya wakho ubusendaweni right. Ubusendaweni right. Ubusendaweni lapho usafety khona. Awufananga nekabishi elifikela lasikwa laselibekwa lapha kwasetshenziswa uwafu. Kusasa mosuthi uyalipheka. Sokuneyindawo lapho ulisike khona ufuna uphinde usike futhi ulahle. Awubanga ilelo kabishi. Ngoba eqinisweni bazalwane sibiye sifane nawo lawo makabishi ekuthenini uma umoya wakho uzogcina usunikeza abanye uNkulunkulu angisho lento ngisaxolisa imfundisi uma ngaba umoya wakho usunikeza abanye oNkulunkulu basemhlabeni awuzuvuka ufresh. uNkulunkulu bahlukene angisaxolisi uNkulunkulu uzokushaya. Mhlambe icebo lakho lelokuthi ngiyikhulume lento. Abanye uNkulunkulu basikhomba emsamo. Hallelujah.
abanye onkulunkulu basikhomba ezinyangeni, abanye onkulunkulu basikhomba kubathandazi. Ngadliwa uNembeza ngelinye ilanga umama umfundisi emile la ekhuluma ngokuthi umama umfundisi, baba umfundisi, ngiyaxolisa mama, eshumayela la ethi the time uphelezela umngane wakho eya kulomuntu ngokumphelezela uthi wena ngena mina ngizoma ngaphandle already na usuphakathi. Kwake kwangehlela abazalwane verelele. Kasuka nomfowethu ethi angimphelezele uyothengela izingane zakhe izimpahla. Uthe mayisesendleleni seqedile ukuthenga izimpahla waqhamuka nenye topic. Kwangiphoqa ukuthi angime ngaphandle. Angene. So the reason why abantwana bakaNkulunkulu besafarisha, the reason why iBhayibheli lisitshela ukuthi singabanqobi singanqobi, the reason why iBhayibheli lisitshela ukuthi sicebile singacebile, why into eyenza ukuthi umsebenzi noma imessage kaNkulunkulu izwakala ingafinyeleli kuthina, ingoba thina sesihamba ngendlela yokuqonda noma indlela yokuzwa. Sometimes sihamba nangomthetho esikhuliswe. Hallelujah. Umthetho esikhuliswe ngawo. Hayi lokho akwenziwa, lokho kuyenziwa. Lokho uma ungumntwana kaNkulunkulu awukwenzi. Lokho kuyenziwa. Hallelujah. But into ebalekile umoya wakho ubeka kuphi. Tshela umngane wakho ukuthi ungangitshela leyo mtheshwana yakho ongitshela yona. But ekugcineni into ebalekile kuze ngikwazi ukuthi kusasa ngiwuzuze umoya wami ngobeka kuphi. Be careful la ubeka khona umoya wakho. Ungashayeka umzimba, uhlatshwe umzimba, udwetshwe umzimba, uphuzise uvinika umzimba. But iyodwa into esele ukuthi baba umoya wami umphefumulo wami cela ukubeka esandleni sakho. Hallelujah. Amen.